Inkantolo yezokhetho eJohannesburg isichithe nezindleko isicelo sikaJabulani Khumalo sokuthi iqembu le-MK malibuyele ngaphansi kwakhe njengoba wayelibhalisile ethunywa nguJacob Zuma. Lathi-ke ngaqala zonke izinto ukuthi sozenza kanje. Ngaleso sikhathi ngixoxa nje nabantu ngendlela ethile. Ngase ngixoxa ngahlangana nezinye insizwa zaseshowe. Kukhona enye insizwa okuthiwa ubani? Theko yakaKhumalo impofu nje kwenza uthiwa Jabulani. Jabulani. Jabulani Khumalo. Ehamba nomfowabo, ehamba nensizwa yomngani wakhe. Bebejwayele ukuze ekhaya bezoxoxa nje politiki. Kwakhona nenye insizwa isine. Ngabatshela ngathi bafana bakithi, angithi ngalonkathi unyaka usuzophela. Sengithi manje angikwazi ukuyorejista, sengithatha isinqumo sokuthi ngakha umbutho manje omusha, umkhonto wesizwe. Unezizathu esengayichaza kaningi, kodwa angikwazi ukuyoyibhalisela mina. Ngoba uma ngeke ngabhalisa, laba bakagogo bazokwazi. Bayawubiza base-America, babiza base yonke indawo le. Kuthiwa kabulawe. Ngaxoxa nabo ngathi niyayizwa madoda, bathi siyayizwa. Ngase ngizocela wena ngoba umdadlana kulaba banye, kube wena oyorejista le party, umkhonto wesizwe party. Ngoba ngifuna bangawunaki i-underground ke le party yayo, bangawunaki, benzela ukuthi mabebona yini yona le baqhubekele kuze kudlule kunento le into liphepha ebhalwayo le izinto igasela obathi gazette okuye kube yilona elikhishwayo uma ukhala, kufanele ukuthi uyothi ubani lobhalela kwigazette. Bathi noma belibona bethu ukuthiwa ubani Jabulani Khumalo kwenziwa yimina, sikhulume savumelana naye ukuthi sokwenza kanjalo. Hayi kwakuhle, ngayiqhubela ngathula nje. Bathi ukuthi kwilunguzo ubani yena lo kuthiwa hayi uKhumalo. Wafika wazobika wathi bayabuza ukuthi ubani. Ngathi thula nje ungakhulumi. Ngithula nje. Uma bekuphoqa usho ukuthi hayi mina ngibhalisele mina Khumalo whatever. That only uma sebehlupha otshela ukuthi no ukudla ehlekisa Zuma wangithuma. Okwamanje thula nje, thula uThixo. Kusingisho lapho uma sesifikile ke endaweni. Hawu eyiphethe kahle kanjani umuntu wabantu. Ngaleyo nkathi ngixoxa indaba. Ebika njalo nje sekwenzeke nje. Ngalamba nomfowabo. Yanele kwavela ukuthi nansi ivelile lento iyacaca, kunomuntu okuthiwa sebeyambhekisisa. Kwase kuhamba abantu ngixoxela indaba acabanga ukuthi angiyazi. Thema isivelile kwakhona abantu ukuthi ukhetho seluseduze manje kanti uZuma la ngasho ngathi lo uyazi lake ngabuya sengingaphandle sengaphuma la ekhaya ngizolungisa izinto ezayilangela abantu bengazi ukuthi bazothola phi abantu ba-underground. Ngangena nje kahle ngaphinde ngaphuma nje kahle. Athi ukuthela amabhunu mayize ukuthi kanti bekade ngila kwathi awayibulala ayihambe ethabeni nimtshela nasomthola khona. Namanje ngithi abangazi laba bakhongolose laba bakhona manje
laba khona mayi babo mayi bangizwa ngendaba njengoJesu ukuthi wafela abantu futhi zonke ngase ngithula ke ngase ngithi uma ngike ngamemeza nje ngathi yimi lo ngakhe lokho isikhathi singakafiki ngeke kulunge ngoba ngahlala phansi ngathi okokuqala angikwazi ukulahla iANC njengoba kade ngisho nje ngoba iANC into yabantu bakithi amnyama alethwa okhokho bethu kufanele ngoyivikele futhi ngathatha isifungo somkhonto wesizwe likanye nalezi insizwe ngibona kukhulunywa ngazo lapho kuthiwa okhomanda bani laba nje uma ungababuza nje ngabakutshela indaba ezinkulu kabi lapho uyabona ke uma sesikwenze konke lokho ngambona eselahleka nje ahlala lahleke hawu iphlensizo kanti uye wahlangana nabantu nabanye abantu bakagogo engezukubiza umuntu ngagama angizukubiza nendawo bathi kuye wena ubhalisele nto wathi yebo eyakhomosi makunjalo wena ubhalisile kusheze iyigebengu engizaziyo zazi ngosini zamnika imali hayi imali encane njendampa hayi imali encane ngazi ngisho imali yokuqala abamnika yona ilokhuzana konje ngismauthi angisazi phela isingisi bakwethu ilapsam ubani wazi isiZulu ubani wazi isiZulu isigidi niyazi manje kuthiwa isigidi ngesingisi kuthiwa nazonke inobani 00 bamenzela yonke inhlobo yento enhle uyabona ke nakishe emzabalazweni babe khona abantu abadayisayo abathengisayo abathengwayo akuyona into engajwayelekile leyo wayesethi ke hayi i-organization yakhe le yakhe impela uyena wabhalisa lapha unanku umhlolo ku nangu umuntu engiphendukele eswini njengotshwala ileso sizathu ke lesi ngoba ngamiyeka kazi yena ngayazi ukudala lento ngahlala nje ngambheka ngazi kahle saze sihamba saya kwenye indawo ngathi ngifika khona umuntu wayephethe uhlelo sekuya ngasekugcineni kodwa hayi ke kuzosukuma uDeputy President I introduce uPresident hawu sekukhona uDeputy President manje imene ngakhele lephathi angikazi bekhethwa nini lo muntu kodwa ngathula saze safika endaweni embili phela kuthiwa nje Deputy President ngibona phela sihamba naso iqolotho shona khona saze sehlela wemadoda singabantu sisekuhluphekeni sikhiphe ekuhluphekeni ngoba ke nginomusa ngambiza sesisobabili ngathi angijene ndoda uyithatha phi lento waba uDeputy President sibuye sinawo nini lomhlangano ngoba phela leyo nto ifuna ikhethwe isigungu sethu ukuthi sikhetha abani ngamthethisa impela ngamthethisa ngafika futhi kubaholi uyazi usihlala ngabika kuyena ngathi ekhona ngathi ngimthethisile lo ngoba umthetho wami mina phela ngiqamba manga ngimthethisile lo ngezinto azonile ngayibala kancane nje ngangazishe izinkulu ngoba ngingafuni bazi ngoba kade ngihlala nemfihlo emhlabeni kwase ngathi uzwile
hayi ke kwabe ke sekonakele wangabe seza emhlanganweni yethu sithi singelashone ngala sithi singalashone ngala sabona sihamba ngeqobeqobe beyimoto awunakho umhlolo akasakwazi nokuyifihla le mali yakhe ayisebenze ngesinye isikhathi akazi ukuthi kimina angidlali mangibona usihamba ngemoto entsha uyifanela nami nje ngiyakubuka ngikhuluma kodwa ungasho ukuthi angazi ungakusho lokho ngamiyeka ke ngake ngamiyeka nje wetshekula shona ngapha aphumela eSouth Africa aphumela ngaphandle singazi nangu usebuyile usokuyinkinga uyabona ke wafika lapha ngabona khona namanje sekonakele sase sithi ke ngelinye ilanga sihleli nje emhlanganweni sengibonile ukuthi ayilo uyahlupha angimtshelanga nakhona indaba zakhe zonke ngathi nje sesithatha isinqumo mfana hamba la sakufuni la hamba ngoba ngiyabona ukuthi akahlakaniphile umthetho wakhe esikhundleni sokuba ihambela idlela imali yakhe wathukuthela ngiyabona bamtshela ukuthi no ubhaliswe wena iphathi yakho le ngeze sothi lo ubaba uzomfuna ukungiphuca ilokuzana i-organization yami awunanku umhlolo bo isuka lapho le bese ngenandaba ke nakho konke lokho wasiyosifaka enkantolo ukuthi simphuce i-organization yakhe nanso ke indaba useyibonise kinina manje ukuthi ngabantu abanjani ngoba ngabe uyithulele wayidlela imali yakhe wathi izipho iyashesha ukuphela ke imali ongayisebenzisa uvela isheshe yaphela yini ileso sizathu sila ubona sithe asizeke ngisho umfowabo wakwabo nizwile kunikeza ubufakazi ngaphakathi umfowabo wakwabo uyimphikisile kule nto abeyisho lo wayekhona ke masixoxa leyo nto nomunye umngani wabo banjena kabantu ngenkathi salola inkuleko kwakuba nje uthi ucomrade kade unaye uthi uzayavela enkantolo ubonise ufakazi esezothi sasinaye lo sasinaye abanye baye Robben Island nje abantu abanje ababesihlupha kanje ngithenge ngicacisele le ndaba ningasho ukuthi hawu sekubangwani manje thina sibangisanga muntu uyena eqinisweni uthande ukuziveza ukuthi uyinhloboni umuntu ngoba ngabe uyihlalele phansi wadla imali yakhe wathula wathi manje uyabona ukuthi hawu akafana lezi insizwe enginazona ezazikwazi ukushintsha kaningi njengenyoka uthi ube bomvu kanti usemnyama athi umnyama usehlaza ababekwazi ukuhamba ngezisu kuhanjwa ngenyawo ilokho kusibangele lokho